Sekuyinsakavukela umchilo wesidaba ukubukelwa phansi kwethu thina mabhinca. Nithule nithini indle emnyama nibona isiko lethu ukubukelwa phansi. Nithule nithini ngempela ndle emnyama nibona isiko lethu lilaqazwa njengamanqomfula. Maye baboso neni namjokwana kandaba. Ngisho ngoba kusadliwa ngoludala amasiko ayelandelwa. Okhokho nomkhulu babewathanda futhi bewahlonipha amasiko. Intsha yakuleli iyatanasa bekwampunzi edlemini. Amathemba yathambala kodwa thokola themba amathunzi ayewukela. Lafa elihle kakhulu elingafelwa nkonyane. Intsha seligaya ngomunye umhlathi manje nami. Intsha yakuleli seyaxegelwa isimilo. Ayisayazi imvelaphi yayo nokuzigqaja ngesiko. Izingane zanamuhla inhlonipho intshonalanga neningizimu. Umuntu omdala uma libeka nazo zalibeka sifuna kugcine zona. Singathini-ke ngoba namalungelo ayazivuna. Kodwa ngikho-ke lapho nakhula ngikhona. Ngiyabuza sizwe sakwaZulu. Sezashonaphi kanti leza intombi ezaziqhosha ngomntombi bazo. Ngisho leziya zinsizwa ezaziqhosha ngomnsizwa bazo. Noma zasala emandulo. Ziphi lezi ntombi ezazibheka insizwa ihlatshwe ziphunzi. Bakho suka sambe bamabhunga babeziqhayisa ngesiko. Bashonephi na kwakhala ibhungane. Mazibuyele emasisweni dlemnyama. Masiziqhenye ngesintu sethu. Masizigqaje ngemvelaphi yethu. Masiqhoshe siqholoshe namasiko ethu. Siziqhenye ngokuthi.